Sami. Ngiyacela yeso. Yabo nje ngibeka lamanzi. Ngicela ukuthi ungisize, ungigeze, ungichophe la ngemuva. Phela inkinga nje sekusondela isikhathi nje angikwazi ukuya esibhedlela nje. Ngifuna nje ukuthi amanesi abone ihlazo ngiyacela. Hello? Hawu. Yeah. Unamanga. Nini? Bamkwazile. 2 minutes ngisendleleni. Ngilendele ngiyeni 2 minutes. Ama-ambulance sefikile wona. 2 minutes. Ngisendleleni 2 minutes. 2 minutes bafowethu, 2 minutes ngiyeza. Sendleleni. Ikhale nini yona le phone? Mada. Ukuphi mada? Wemfowethu sengenze enkulu i-fake call lama brother. Hayibo, ngithi uSimndlovu ugwaziwe phela mina. Ngaphuma ngidiza ngiphuma kosamagundane endlini mfowethu. Angidlali lo muntu ke manje. Uthi mfowethu ngimgeze mfowethu ngoba usekusondela izinsuku zakhe zokuthi ayodeda. Wawayizwaphi nje into enjalo mabro? Hayibo mfowethu udlala ngami lo muntu mfowethu. Hayi udlala ngami mfowethu angikaze ngizwe abantu bemithisiwe mfowethu udlala ngami akayigezena mfowethu. Ngeke akayigezena bra yami. Ngiyeza uyahleka yazi wena uvela ubesilima lana ngiyeza ke lapho kwena manje. Ngize ngibanje phela ngiphume ngithe 2 minutes.